lelo campaign ekhiwa ngokhezo lempilo esiphilayo isiphenduka inganekwane ngisho ingane zanamuhla zisazazi inganekwane sekwenzeka isimanga uthandi uthandana nothando into engalunganga ubaba umbatha ashade nothango asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ukugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami zikhulunyelwa phansi indaba zasendlunkulu kaZulu isilo samabandla uMisuzulu kaZwelithini okuyingonyama ke ehlele esihlalweni ke ebukhosini ke bakwaZulu sekuvele zithi kunondlunkulu ofufusayo ngahle kalotsholo ngekudala lo ndlunkulu kuthiwa ke sikhuluma nje kusesigodlweni ukwesinye ke sezigodlo zesilo esikhona ehlala Nkosi kwaNongoma undlunkulu ke lona kuMamdluli kuthiwa ke uke wathanda ebukhosini ke bakwaSikhakhane abanye ke bathi akasiyo ubaby mama kodwa ke abanye ke kusolakala sengazi ukuthi ke unengane kwenye ke yamakhosi ke enkosini ke kwaSikhakhane nokuyilapho ake katholakala khona undlunkulu ke lo unamathathu emzimbeni okwenza abantu ke abaningi bamngabazeke ukuba ke undlunkulu ke wakhe njengoba ke bethi ukuze kabe undlunkulu ngokuphelele ebukhosini ke bakwaZulu ke ufanele ke awasusekela amathathu undlunkulu ngokudabwa kuleli ke lase eMpumalanga kusolakala ukuthi ke uzolama kuMamyeni kwelasejozini uMamyeni ke phela kuzokhumbuleka ukuthi ukuthando lwakhe nesilo ke samabandla belikade ke likhasa phansi njengoba ke bebonakala ke behamba ke behlala amagalofu behamba ngama club bekhombisa ukuthandana futhi ke bethakaselana ke njengoba ke emva kokuvela kwezindaba ke zokuthi ke isilo samabandla siyeke sacela kumongameli ukuthi ke makahoxise zonke ke izinsiza ke kanjalo ke nokugadwa kukaNdlunkulu koMamyeni kubeke sekuvela ukuthi ke isilo ke sesivukile kwesasenkwelase ke eMpumalanga lo Ndlunkulu kuthiwa kube khona kulomkhosi obukade ukhona lapha kwelaseMpakama kuwadwana wasophongolo esigodleni ke sesilo esishasha emashobeni kwaNongoma ke ngokusho ke kwabo kodwa ke futhi khona manjalo kulesi yasigodlo ke kuthiwa kuNdlunkulu bekhona ehamba ke nabo ke labaqhamuka eMpumalanga begida ke ngesindrebele nokulapho kuthiwa ke abantu abaningi abazange beze bekunothise ukuthi kungenzeka ukuthi kulaba abagida ngesindrebele kukhona ke uNdlunkulu noma khona ke lokho ozoba uNdlunkulu njengoba ke sekuvelile ukuthi kahle kahle bezoboniswa iNongoma noma ke indawo yakwaNongoma lo Ndlunkulu kuthiwa akabangeke sahamba ukhona kwesinye ke sezigodlo khona lapha ke eMpumalanga isilo ke samabandla kuthiwa ke simbekile futhi ke somethula ke esisweni ngokusemthethweni bese ke sikuveza ukuthi ke nembala lona kuzoba ke ngoNdlunkulu kubonakala ke amaphepha ke eyobizela ke lapha ku Facebook kanjalo ke naku online beveza ukuthi uyabona lona wamanje kusolakala ukuthi ke nguye ngempela kanjalo ke bayede ezivutha eMaputoland zike zafeza ukujabula nokwenama nokwesasa ke ekuthenini isilo ke sesitheke samthi whip lo wasejozini kuthiwa ke Blabosh 0 eSwatini 0 bese kuthi ke lapha ya kwelasejozini 0 kanti 10 out of 10 kwelaseMpumalanga lo Ndlunkulu uthakaseleke abaningi abanye ke bathi kisilo asala ke sesiya ke emhlangeni bese ke sidonsa kuNdlunkulu ozolotsholwa ke isizwe sesibonile futhi ke sesanele ngokuthi ke bakhona oNdlunkulu sebebaningi njengoba ke lona kubonakala ukuthi ke ungwesine kulabo ke isilo ke samabandla sitheke sazikhethela ke bona isizwe ke sesicela kuNdlunkulu wesizwe samaZulu ijiji abazokwazi umlomo lelo campaign ekhiwa ngokhezo lempilo esiphilayo isiphenduka inganekwane ngisho ingane zanamuhla zisazazi inganekwane sekwenzeka isimanga uthandi uthandana nothando into engalunganga ubaba umbatha ashade nothango asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ukugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami